Yazinohlonze TV inethulela uhlelo Sikhangenkezo TV show ulethulelwa uMzothule Shembe, DJ Bonya no BGK Mbuyisa, isinga sikaNodumo, ezomdabu, amasiko nobuciko. Ngena ku-YouTube njengamanje uklike ulike Yazinohlonze TV. Ake ngibingelele mbuke lapha ekhaya igama umzothula ngalakhe sabathi wazimani DJ Bonya insizwa klina zonke insizwa ningizima Afrika. Ngiyakubingelela ngalesikhathi namhlanje ke ngisahamba ngedwa. Iwele lami uBGK akekho namhlanje. Kumvuka sikobudila khala masokito abathatha nempahleni umphendle manje umama omkhulu kisiqeqe sibhodo ngaphansi ongaphezulu. Seninakhona ikhanda ngoba sonke into mzilikhundile. Hande manje cije mamba cije umshalolo. Untombi zimbili engingekanqatho engiyaseklamoti anobone namajuba amabili eshaye ingoma phansi kodabezulu. Unomakofu umkhodo othukene nebindi ngithumile lapho wafa mina kunjalo namhlanje ngoba wazi ukuthi sihlezi sikuphathele amaciko khona la kwaZinohlonze TV igama lohlelo Sikhangenkezo TV show. Namhlanje ke sikuphathele Osukasambe Amayelo bones. Kumnandi ke makunjalo ikhona ingoma uzoyithokozela yoSukasambe ethi Amayelo bones. Mele yoyelo uyababona labo sisengihamba nabo uyababona labo engihamba nabo bayawathanda amayelo bayathanda izinto eyelo bayawathanda amayelo bengisebenza nabo bayawathanda amayelo bayathanda izinto eyelo bayawathanda amayelo uyababona la bengisebenza nabo bayathanda izinto eyelo uyababona labo sisengihamba nabo bayathanda izinto eyelo uyababona labo engihamba nabo bayawathanda amayelo bayathanda izinto eyelo bayawathanda amayelo
Sibonga kakhulu mbukeli lapha ekhaya kwingoma yama-Yellow Bones Osukasambe igama leqembu Osukasambe bakwethu kuthiwa Amayelo Yellow ngoba duyizwe ingoma wayithokozela lapha ekhaya njengamanje ngizobingelela kuma-Yellow Bones niyaphila wentombi Yebo siyaphila. awu naze nabahle yazi nisama-Yellow Bones namanje Hawu Nkosi yami. igama elidala kangaka liphuphi Ngeke futhi lize liphuphe lelo gama. Ngoba kahle kahle leli qembu leli linesibongo negama. Osukasambe Amayelo Bones uthi isibongo negama. okusho khona ukuthi igama nje eliyohlezi likhona ama-Yellow Bones Esingayicambanga nesaqanjwa yilona abalandeli bakaMaskandi. Ake sithathe isikhathi enisingenile lapha emculweni kaMaskandi la khona enibiza khona ngeqembu Osukasambe. Ngicela usithathe usibeke ukuthi niqale ngumuphi unyaka ngaphambi kokuthi kufike lesi sikhathi samanje se-COVID ngoba sazi ukuthi njengamanje izinto ziyavaleka ziyavuleka. Awuthathe unyaka enaqala ngawo. Soqala nje nginibingelele nonke emakhaya. Igama lami nguSimunye Intokazi emeli mathanda ongazi umibheke phambili umibheke emuva. Kusho mina mabele amakhulu angangokhamba. Ufuna ngibe namabele amancane kanti incane simdlwane yini. Emini iqhudla limzeza ujuqa intombi naseyinsizweni. Uhamba neyintokazi. Ngihamba neyintokazi ngala ka right wami ngihamba noZandile Mngoma ngala ka left wami ngihamba noTshengisile Mngoma ngala ngemuva ngihamba noPhiki Mabaso waseBackville. Intombi engisebenza nazo akayiphelele manje zonke ziyisithupha kukhona uLetho wakakhathide kube khona uThapsile wakamkhizi. Okusho ukuthi leli qembu loSukasambe Amayelo Bones aqala ngo2015 wona. Kodwa thina ingoma sayiqala ngo2000. Ukuqala nje ukungena nje kuMaskandi impela iminyaka impela simdani impela. Yabo sekuyagugeka manje gugekela ngakhona impela kuyaqhubekeka nje. Ngizwa kahle akusithathe kusibeke ngenkathi niqala ngo2015 mongatshela umbukeli lapha ekhaya ekutheni ukuthi uqala kwenu nginibone niba nengqinamba eziningi ngosuku nje noma emicimbini yokuqala nje niqala imicimbi naba nesiphicongo esinyantisayo namanje asikakasuki kuthina kakhulukazi njengabalandeli bomculo kaMaskandi nabathandi bakaMaskandi ngoba kwaduma kakhulu futhi lokho namanje uma kubuyiswa imemory yenu nokuthi nina nike nadlula kiphi ingqinamba akekho umuntu ongalazi lo liyasizi enabhekana nalo njengamanje akusithatha usibeke mfowethu ngaphambi kokuthi siqhubeke nomsebenzi. Osukasambe baqale ngo2015 benengoma entathu kwadlula sosibhicongo leso engeke ngithi mase siqala kusona sithi nje sayiqala kamunandi le ngoma siphelele Sayiqala kamunandi ukujabula kwethu kwaphenduka kuleyo ngozi yembodo ukujabula kwethu kwaphenduka ukukhala kwethu sasibaningi basala khona ukujabula kwethu kwaphenduka ukukhala kwethu ake sibambe lapho ke mzothula mfowasheme Ngizwa kahle kwaba usizi olaba lukhulu kwakhulunywa ngalo ngapha nangapha kodwa ekugcineni masikhuluma ke naqhubeka njengoSukasambe nayibamba kunjalo ake nisithathe nisibeke umsebenzi wenu onengqinamba enibhekane nazo kukhona nengoma engafuni ukuthi ngiyichaze mina njengamanje enifeaturishe abanye odadewethu abakhona emculweni enikhala kakhulukazi ngeqhaza labantu besifazane ekutheni ukuthi alibanjwa kahle emculweni ngifuna singene lapho ekutheni ingqinamba enifike nabhekana nazo ngaphakathi kulomculo kaMaskandi iziphi ingqinamba nje esifike sabhekana nazo kakhulu emculweni kaMaskandi abantu besifazana abanakekelwa kakhulu emculweni kaMaskandi angazi nabahle abaningi ngoba hlabani bacula hlabani bayakweneneza hlabana angazi mhlawumbe siyakabalasa iyona into engifike ngayi-understand leyo ngoba kufike kuqasha wonke amadoda mhlawumbe kuzofaka hlaba umuntu oyedwa wesifazane noma umcimbi ungabi nawo yena total umuntu wesifazane okusho ukuthi amalungelo abantu besifazane kahle kahle kuMaskandi into enganakiwe yabo kanti lento kaMaskandi nathi sikhulisa ngayo izingane zethu sondla ngayo imndeni wona umsebenzi nathi siwusebenzayo ngoba senza into esithandayo engaphakathi kuthina uma ngase abantu abahleli bemcimbi bonke kwaba sinakekele nathi abantu besifazane abanye abantu besifazane ke baye bakhale ngokuthi abantu besilisa abaqashanayo umuntu ufuna aqala le naye eqala ngebhadi noma ngenhlanhla ke mina bengingakabila lo nhlanhla umuntu ofuna ukulala nami
ngiyakuzwa ake sibhekeke ekubhaleni ingoma nomsebenzi wenu ukusukela niqala njengamanje seku 2022 ngifuna usibheke kakhulu ukuthi lesi sikhathi ke esenisebenzisi noma enisebenzile endimeni yomculo kaMaskandi ngabe ikuphi lokhu enithi nina ikona ukuniqhubela phambili ekutheni ukuthi nihlezi nikhona endimeni ningashabalali into engayisho nje Osukasambe abantu abaculayo siyaculela siyazicompozela asikhontrozela umuntu yonke into futhi siyazenzela estudio siyayingenela thina ngemali yethu konke siyayiphusha asina company asina manager siyayimanage nayi manager yethu la eduze kwaMuzandile okuyena umuntu ophethe yonke into yomculo Osukasambe ngoba uyuthi ufuna inkampani ezongena kuyona kuvele kungalungi yabo ngiyabona lento yokuphathwa ngathi uzogcina isihlula ke manje kwamanje ayivumi ngiyibona ngathi ayivumi okwamanje ngiyayibona cha abantu babukela emakhaya lento yokuphathwa ngiyibona ngathi ayivumi soqhubeka siphathe nje sibokhandla limtshelo kwakhe sekulezi ngoba sekulethe sizafika la kuleli zinga esikulona siyayiphantela yabo ngeke nginibone kakhulukazi emcimbini ukuthi nike nibe khona futhi nidlale kube mnandi futhi indlela eningena ngayo emcimbini kuyacaca ukuthi ningenile nabantu benithokozele ngifuna ukuya lapha ekutheni nenza kanjani ekutheni ukuthi nani sinibone nikhona emcimbini emkhulu uma kuye ukuthi kunemicimbi emkhulu noma ngabe igaleleleni abanibone kweminye imicimbi noma kwenzakalani uyabona nje mangizokutshela iqiniso nje Mzothuli thina into esidla ngayo ukuperform uma nje umuntu operformayo enza nje into eclean stage sakho nje asibe clean asiperform into efanayo akangabe omunye emulayini ubhekisele omunye ubhekisele kube ingqova ngqova abantu bagqoka into efanayo kuze ibe uniform into euniform abathi abahleli bemcimbi bayayithanda nento ehlelekile bese sihambisa phambili inhlonipho ake sibhekeke indaba yokutholakala komculo esikhathini samanje sibone ingcinamba eziningi ngenkathi singena kwi-COVID-19 la khona ekuthola ukuthi umuntu ukhiphile kodwa i-album yakhe ayikwazi ukusabalala izwe lonke ngifuna sike sikhuluma indaba yokuthi nenza njani nina ekuthenini ukuthi umculo olokhu uqhubeka uyaphambili futhi ungafadalali nokuthi ke umculo ufike kubantu kungakho mina ngeCovid-19 ngavake ngize ngikhiphe album ngoba uma umuntu esifazane uyayiphandela wena ukuthi ungene e-studio yabo so ingakho ngivele sayihlalela nje ngoba bevele iCovid isilambisile salalela nje ukuthi okay silambila sihlaleni phansi ivayile imlomo imake size sakhipha ke manje sakhipha i-EP enengoma ezintathu okuyiyona ke esaphushayo nako kwamanje ngoba sesibona nakhona ukuthi iCovid ngathi isiyanqamuka ukuze phela sibuyele kubantu asibuyela kunendlela zokudayisa umculo njengamanje kukhona indlela yama CD kukhona indlela yokuthi si-download lapha kula ama digital stores ngifuna ukubheka ke ekutheni kukhona yini nina esenikubona ukuthi lokhu kungakwazi ukuthi kunisize ekutheni nikwazi ukuphusha umculo yabona umuntu ophusha lozo zinto zoma digital nangeduze kwami yena ezokhuluma ke manje aphendule umculo wethu usuyatholakala online usetha nje Osukasambe ubhekele i-album oyifunayo album ephumile manje ithi nihlale la nibekwe khona nizoyithola online isikhona ngoba bathe bayayibona ngaze ngicheck mina bathe sebeyayibona isikhona abalandeli bomculo waMaskandi mase kuthi ke manisidinga nisithola kwi-email yami ethi zandile-14@gmail.com ku-Facebook Osukasambe amavikanduku ya uFacebook kuphela nikona okwamanje uFacebook esakona ne-YouTube ama-video ethatholakala ku-YouTube njengamanje mbukeli lapha ekhaya ngaphambi kokuthi bevalelise sifuna ukungena kakhulukazi kuyonke imininingwane okuyiyona abazokwazi noma ozokwazi wena njengombukeli ekutheni ukuthi ubathole kuyona ngoba Osukasambe iqembu elaqala ngo-2015 kodwa bona emculweni baqala ngo-2000 ngenxa yokuthi bebecula lapha nalapha bekwazi ukusebenzisana namanye amaqembu bekwazi ukugida futhi kwamanye amaqembu iqembu ke leli selidala kodwa ngenkathi behlangana bethi cha
asikhiphe Osukasambe bavele bajika futhi babizwa ngama-yellow bones bangabizwa ngoSukasambe kwathiwa futhi Osukasambe ama-yellow bones ngoba manje sesibabiza kanjalo noma ngabe kuthiwa ngiyabachaza vele ngichaze ngama-yellow bones nami ngoba intokazi ezinhle nawe uyayibonela ukuthi cha nami ngihleli kahle ngiphakathi komhlane nempeleko njengamanje-ke akazingene kumniningwane ekutheni ukuthi abantu abafuna ukunibhukha njengamanje benze njani futhi bathola bani ngoba sinenkinga yokuthi umuntu umeke walahlekelwe ucingo ekwenzeke eshithi inamba kwesinye isikhathi ngifuna sibuye lapha ekutheni nitholakala kanjani uma nje ufuna ukufonela Osukasambe kokuqala bafika kuyona yonke imicimbi ababona labaculi abayitshelayo abaculi abandlaleke phansi umata wokusulela abantu ngoba silutho ngale kwabo kwabalandeli nabathandi bomculo wamaskandi inamba yethu esitholakala kuyona ngabe nomemulo ngabe nomshado uzosithola sifike lapho la ufuna siye khona uthi 063 822 4070 uqala 063 822 4070 esibili 0744 080 214 kuyona le number le 0744 080 214 uyakwazi ukuthi mucela ama-CD sikufosele siyafosela futhi nama-DVD yethu kukhona umuntu engathi basithembise wona ukuthi besishale wona ngaphambi kokuthi sivalelise wemakholwa nihlalela hlala nilapho ndekwe khona nibekwe khona wemakholwa nihlalela baculi hlalane lapho hlala nilapho ndekwe khona nibekwe khona nihlalelana nihlalela nibekwe khona nihlalelana nihlalela nibekwe khona wemakholwa hlalane lapho nibekwe khona kunjalo uyayizela mbuke lapha ekhaya Osukasambe ama-yellow bones awu madoda kunjalo nansi ingoma mbukeli ithokozele indaba zokudla kwenze njani ngempela ngivele nikade uhambile awubuyi umntwana akanakudla la ekhaya awufoni ngani kusho ukuthi imali ekho nokudla kukho indaba ungangifoneli wohlonipha mntana mama wohlonipha mngane yami wengane yami wohlonipha emzini wohlonipha wemntana hlonipha wengane yami emaye kiyashisa inzini uyashisa umende emzini emaye awuyashisa inzini wohlonipha mntana hlonipha wengane yami wohlonipha mntana ohlonipha makelwane ohlonipha mabezane emaye iyashisa emamaye iyashisa lenzi emzini iyashisa lenzi emaye hlonipha wemntana noma ngathi indoda yakhe ihlale ekhaya wena bekesela uhlonipha omakhelwane uhlonipha abasemzini wobekesela mntwana hlonipha wengane noma ngathi wawunikwa ma ohlonipha emzini maye ohlonipha emzini noma ngathi wawunikwa mali endlini wena hlonipha uhlonipha amadlozi akini uhlonipha wasemzini bekesela
uhlonipha wetana uhlonipha wetana ema uyashisa ume iyashisa lenzi bekesela bekesela noma ngathi indoda yakhe ihlale ekhaya ihlala eThekwini bekesela mntana uyabanje umedu iyashisa uyabanje umedu iyashisa lenzi noma ngathi unikwe ma abafake insipho ezisela abafake izinqa zokufakela bekesela mntana bekesela noma ngathi wesibuye siyakhula wena bekesela bekesela mntana uyabanje umendo ufake uthathu lapha indoda bekesela wemntana bekesela noma ngathi unikwe bekesela mntana asifuni divorce like that bekesela Sibonga kakhulu mbukeli lapha ekhaya ingomeni emnandi eshawo Osukasambe. Kumnandi kama kunjalo ngoba uyibonela nje ngiphakathi komhlane nempeleko kumfuka inhliziyo eyimashumshumi ngesonto ezayo ngolesithathu nakanjani sobe sindawonye khona la kwezinohlonze TV kama nohlelo Sikhangenkezo TV show mina nawe sobe sibonana ngolesithathu olizayo. Jipa